including you mamkhulu la ukho. Mina ngazuzani ngesikhathi wena uyimillionaire. Yabona indaba yamateku eyake yatrenda. Ngabona ukuthi abantu le nto bayithathela phansi. I was going to Cape Town for the first time to change my life. After ingane zami kade zidla phansi umamkhulu edla izambane likaPondwe. Lokho ngeke ngikufihle. Amateku kwakwawe Adidas wayewagqoka esezoshada esekhaya. Wayesewanyathela ngesikhathi ngiwacela mina. Kodwa wangicisha. Sengadlula kuleyo nto bathi ngizama ukuveza isithombe somuntu osuke engakudingi as family ukuthi usuke engakudingi kangakanani and never expect ukuthi uyokudinga. So I'm sitting here thinking ukuthi kuno poison mina engibadlile ngibadlisa udadewethu lokho angeke ngikufihle. Okusho ukuthi bafike bangangibulala esiswini. Ngoba akakwazi ukuzonda kanje to extend engaka umuntu kanti akakaza kufisela ukufa. Sometimes when you question indaba kaDladla kufanele wazi ukuthi nami ngiyayiquestion. Whenever you question indaba kaDladla guys kufanele nami wazi ukuthi ngiyayiquestion. And ngiquestione mhlambe ngaphezulu kwakho wena uyiquestiona kahle uyiquestione emoyeni uyizwe ngami mina ngiquestiona kahle iqale mina. I even went as far as ukuyobhula ngayo ngifuna ukunderstand ngifuna ukwazi until nami wangifikela lo muzwa ayewuzwa ngami. Now that we're here I don't have anything to question about because ngiyibonile into ayibiza is to protect me and that's what she did. That's why njengamanje eyihawu layo yonke into eyenzakalayo kuvikwa ngaye ngoba sesifuna indawo yokucasha sifuna lo muntu esisoma ngaye kanti phela konke kuqale engekho. Indaba yomndeni is very deep and indaba yomndeni kulesikhathi samanje mawucabanga ukuthi uzoyiziba ikabili into yokuthi mina ngibuyisa umndeni wami after all this. It's either I trust God with everything kukuthi angeke bangenze lutho or they are coming back to finish me. Mina ngahlupheka usosami ehleli nama-million. Ngahlupheka. That is why kwezinye izinto usimdinga umdala wethu ngangeke ngisakwazi ukuyilwa lehambi ngisasebungomeni. I had to decide and very quick and very fast I had to decide ukuthi ngifuna ukufela la noma ngifuna ukufela le. Ngangeke ngisayile uyabona ngisuka ngiza la ukube ngaqhubeka nokuba isangoma ngabe senangcwaba ngoba umakhulu wadlala indima enkulu yokuthi asupport ingane kuhlangane nezitha zangaphandle ezifuna ukungibulala. Ngeke ukuyikhuluma le. Ngeke ukuyikhuluma. Ngifuna wemamkhulu yabo njengoba ungifollow nje so no TikTok ungifollow. Ungibuka ngamawindi. Uthi mawuhleli nabangani bakho labo batshele impilo yami yokukhula yobukhotheni
yokungahloniphi, yokuba isidakwa esihamba isikipita sishiya uma kuba ukuthi kodwa iqiniso lami lona uyalizwa la emawindini ku-TikTok. Ngiyaxolisa ukuthi awuzange ungenwe wena ilo moya wangena owawucabanga ukuthi ungafanela wena ngoba uwena owawuhleli ekhaya ukaduma. You happy now that akusekho kuwona, but still I know ukuthi awukho happy ngoba nanazi ukuthi impilo yomuntu kusishintshe futhi ishintshe ukuthi abe isangoma. Well, I can see ukuthi niyabona ukuthi yonke into engiyenze la ngiyenze ngingasekho ebungomeni, ngiyenza ngegama nangegazi likaJesu. Esengifuna ukwazi ukuthi ngisazofuna uqhubeka nokufuna ukungibulala na noma senginike konke. Waphela njengamanje ngithi nathathani isigodlo sekuyisini. Thathani umsebenzi wedlozi sekuyinini zango. Enzani enikuthandayo. I'm born again, yes. Born again, yes. You know, my comic styles and noisy, playful has fooled a lot of people. I am not what you see. Zazi zithi maseyikhala zikadlana hayi kancane ayiqabene ugadwa ngoba usuyisangoma sendawo. Mina ke nganginolayini ngangiwumisa nje umisa uthula ulayini thula imoto zingahambi kuze ziwe kumina angithwela kunalutho abantu bafuna mina la ngeke baxoxe sigaya imali zakushaya zangoma zendawo. Mina mawusufuna ukulwa nami kufanele ujime ngoba nami ngizogadla. Uyazi ukuthi ngangeke mina ngize ngithi ngiyashiya uma kwakungaseve sekuvuka umndeni kuvuka izingane zami njenganabantu manje sebefanele ukuthi ngigadle kubona. Kathi mangithi ngiyayibona impi manje ngathi hayi singaphezulu kwami. Ngihambile ngigadwa mina ngangigadlela ithuna mina. Mina nginabantu engingababiza lana mina amagama abingane zabo ziyofaka icala kuthiwa ngabulala onina. Abathakathi bendawo kwehlela igazi kanye uthule. Hambe kwahamba kwaze kwafika ngolast year ngoMarch ngathi ngiyayibheka impi esengibhekene nayo ngabona ukuthi akhona. Okhuluma umuntu ongazi. Mina ngifuna umuntu athi mesesisuthi acabanga ukuthi uzokhuluma into yami because akhuluma umuntu ongazi. Mina ngusigubudu nginkasha ngihla kwacaba kafitshelwa. Kangenwe ikhehle wathi umzwa ngento. Athi mangibheka impi. Athi mangiweya ngithi ngibamba ngithi. Kasibheka. Ngabona ukuthi ayinganga. Kwangiphoqa ukuthi ngiphakamise iduku elimhlophe. Mawusuphakamisa iduku elimhlophe njengesangoma akukho kusuke kusasele ngaphandle kokuvala isigodlo. Ngoba isangoma sisarendi. Niyangizwa ukuthi ngithini kunini? Niyangizwa? Uma
uma ngangizoqhubeka ngibe isangoma ngangizoqhubeka bese ngibe njenganani. Ngiyangizwa ukuthi ngithini kunini. Kwangiphoqa ukuthi mina angiphakamisa iduku elimhlophe ukuze ngiyinqobe lempi. Angiphakamisa iduku elimhlophe ngoba mangithatha ezami umkhonto uzodla ekhaya. Ziyangazi mina, ingakho ngathi mina laba baqishe nezingane zami mhlaza batshela into bayoquleka. Khona izinto izingane zabo abangabatsheli zona, khona inkulumo abangakatshelwa yona izingane zami. Khaba batshena oshayeka phansi basarenda, futhi ngangasarenda kabi. Ngahamba ngawuthenga imbuzi, ngase ngihlala la, ngafika ekhaya ngagaya isiZulu, thatha imbuzi ngangena naye emsamo. Awukho ushite engingawukhulumanga owusuka ngaphakathi. Ngabatshela ukuthi kusukela namhlanje ngale mbuzi qede ngabuya ngeza kwami. Ngahlala okunye ke seniyoyibonela nina. Kodwa yabo lo engakhetha ukumkhetha ewangenzela iqiniso. Ewangenzela iqiniso. Ngangakaze ngicabanga ukuthi ikhona mina impilo engayiphila outside of being isangoma. Andina baba kithi udadewethu wajabula wakikiza watshela abangani bakho ukuthi ngizohlupheka ngamhlazana ngikhiya isigodlo ngoba that was the aim from the word go. Elandelayo manje ukuthi bangibulale into abangeke bayinuke. Nali ikhaya livuthiwe, nanti ikhaya livuthiwe ngegama nangegazi likaJesu ukuthi uthini khona nalizimo fokofu fuseka. I have seen him working through me. Bengasekho bengilahlile bedayise ngami. He is the one true God for me. Ngiyaphuma ke manje ngiphumela obala. Ngiyaphuma. Sangilinda amakholwa ke nawo azongidakelwa ke. Angitshele ngodlala, angitshele ngentsuku, angitshele ngotshwala, angitshele sengilinda amakholwa ke manje. Ngilinda amakholwa aweze ngwalindile. Ngoba angizile kona la. Angilangisho inkonzo mina ngothi ngiyokhonza kuyona. I'm letting go. Hey bazala bami, welcome to Mkosini Umagatsheni. I am Umagatsheni. So guys, as naninibona, that is Umaka chicken guys. You know mabathi ngespeed khona into abantu ngisho ngayitshela mngana baki pulawo kibungu ayinabo chambelo. Meaning if ubulawa umuntu wakini uyobaleka uye kuphupha egcineni uzokuthola. Uzokulandela because uyakwazi nibiza into eyi1 mos. So background story, umamkhulu uMaka chicken uwe wajola noDladla. uDladla bekayithwasa la kaMama Chicken, wangena esigodleni ayithwasa la kaMama Chicken. So we've seen that on the previous season of Kwanjomani, uDladla no Mama Chicken, they started dating. For one, I was against the relationship because I'm understanding the way umntana kaMama Chicken uNtokozo waye explaining ngakhona on the show ukuthi awukwazi ukuthandana noDladla ngoba uDladla afana ukuthi ingane yakho, uDladla ithwasa lakho. So kusho ukuthi wena mangabe ugobela uzothandana noDladla, nami mangangenela inthwasa la ngizothandana nalo, no Chicken mangangena inthwasa lenye alifunayo uzothandana nayo. So uyenze ngathi la ekhaya sithandana namathwasa, umosha igama lesigodlo, umosha igama lethu sabantu bakaNjomani, umosha even igama lakho ezigobela. I understood that. So impi yabo iqale when uMaka Chicken started dating uDladla. I guess lempi nje ukuthi into enza ukuthi ivuse lezi because uyamuzwa maye ukhuluma into ezayenzeka
kudala way before she was rich, way before abekasebenza. The time unokukhuluma ngehistory yakhe uMagachicken, the time bekanokulala ngadlanga, the time abantwana bakhe bebamshiyile, ubaba yakhe asaphila, baba bakhe sekandlule emhlabeni mama aphila, nje kusaphilwa kanzima kukhaya kubo. So I guess lento kaDladla ivuse leyo mpi leyo because nabantwana bakhe sibabadala. This early around March uMagachicken went live akhona a lot of us we didn't understand ukhuluma ngani, athi ingane zakhe zambulala. Wachaza ukuthi ingane zakhe ezizangoma vele ngathi bayagadlana. That is a dangerous career, guys. Unfortunately awuzikhethele le career, ukhethela abantu bakine balala ngoba bakhetha wena. Understand? Umsebenzi onzima loyo ngoba kuphinde nina ninoda niza ngoba niphinde nigadlana. Ngithi ibusiness iyafana nje noma unesitolo, niphinde nibe i-competition, nikube i-competition. So uMagachicken uthi uDladla uNtokozo, because the time on the previous live bekhala ngoDladla noNtokozo, I'm not sure about uChicken. Not uDladla noNtokozo, umamkhulu noNtokozo bebabhunga uMagachicken nezitha zakhe nezilezi ezinye izangoma lezi abazaziyo ukuthi azizwani naye. So uyachaza manje she decided to quit ubungoma just because bekabona ukuthi mangabe angashaya ukuthi angangena esigodlweni mhlambe athi ubuyisela back izinto abazenza kuyo or whatever lezi ezinye izangoma ezenza kuyo izophinda ishaye egcekeni ngoba umamkhulu ulapho and umntana yakhe uNtokozo lapho. Yingakho she decided to be a Christian. Akayekanga ubungoma just because ubungoma athi abusebenzi, akayekanga ubungoma ngoba athi ubungoma bungcolile, uyeke ubungoma ngoba bonile ukuthi sokumele ayenze izinto ezizophinde zimlimaze yena. So ngcono amukele inkosi uJesu njengenkosi nomsindisi. You understand? I do understand yena lapho. So I don't understand ukuthi why Mabalwa aphinde abuyele kule ndaba leya kaMamkhulu, and I don't understand ukuthi why bekamcolela uMamkhulu in the first place, because it seems like uMamkhulu she was once rich. Ike yashiwe naku the reality show, even naku Chicken ngengamuza on one of the podcasts ukuthi uMamkhulu uke washada nendoda esigwili, akusuba abalingani zakhe but uke wathola indoda enemali emthandayo ngoMamkhulu washada nje umshado omhlophe. Njengoba uMamkhulu wayephila kahle, uMagachicken waye broke down, very down. Then uMagachicken bekadla even ukudla komnqwabo, bekalanda ukudla komnqwabo ane abantwana bakhe uMamkhulu angamsizi nganext, makacela something kuMamkhulu uMamkhulu angamniki. But today because le ndoda ayisekho emhlabeni, uMamkhulu sekaphila noMagachicken, udla kuMagachicken, ingane zakhe zidla kaMagachicken. I remember nokuthi even on the show uMagachicken uke washo on one of the lives ukuthi bekanasho into ukuthi angathi uMamkhulu akamfuni on the reality show because i-reality show yakhe, but wamfaka ukuthi at least uMamkhulu abe namasent. But today uMamkhulu futhi yena the very same uMamkhulu usahlala nezitha zakhe. No guys, I'll tell you one thing. Yabona mangabe umuntu akakufuni ngisho ngoba ungaba nemali engakanani, and hayi ukuthi loyo muntu loyo uchintshile sekayakufuna ngoba sonemali. Ungambona sondela kuwe ubone ngathi uyakufuna ngoba sonemali, akakufuni ufuna lokho okuphethe, kodwa makungahamba nizophinda wena naye nibuyele emuva. Because the way Magachicken abeka ngakhona sokungathi vele uMamkhulu akakaza amfisela ekuhle as isister yakhe ngoba uyasho ukuthi even the time avala isigodlo I decide ukuthi aphakamisa isithunywa ngoba ngimuva uthi uphakamisa iflag lemhlophe. I guess usasonta futhi kulamasonto mhlamba abuzayona amasonto avumayo ubungoma, angimazi sontapi. Uyabo uthi uMamkhulu ayihamba atshela abantu ukuthi sakazohlupheka ngoba into emenza ukuthi anothe yilo bungoma. Nabo ubungoma nkosi. Hayi ibhlungu into eyenzeka kuChicken. I think at this point umuntu ozolungisa into eyenzeka kanje manje uNkulunkulu nedlozi kuphela. Akekho umuntu ophilayo la ngalungisa la nto leya because ingaphakathi kuba uMagachicken unobhlungu ahamba nabo every day obayenza udadewabo naye mangabe vele unabo lobutha uMagachicken akhoma unabo uzalwe nabanye akazachintshe. Ingakho ngithi into yotshintsha lento uNkulunkulu kuphela nedlozi lelo ke elingangena kuleyo Mamkhulu limkhuzi. Kodwa nje cabanga umuntu angakufuni somenzela ubuhlobo ungaka. Cabanga abantu basemakithi bayathandana nabantu ongabathanda, but to go to a stand ukuthi uzuhlangane nezitha zakhe. Okay, you understand aboChicken basesebancane, they do not understand life. uMamkhulu mdala kuMagachicken uyayazi indaba ukuthi if uhamba nesitha sami, isitha sami sizongithola through you and you are my family, and you understand ukuthi if uMamkhulu vele uhamba nezitha zakaMagachicken bokuzoba lula ukuthi kwaleso sigodlo vele singasasebenzi, uyenze kahle wasivala bangamvali bona. Because umuntu angakuphathisa something ungazi wena not knowing ukuthi kuzoyenzakalani.
ubone nje izinto zingasahambi kahle. I don't understand ukuthi why abantu are so comfortable ukuhamba nama-enemy wabantu basemakubo. I do not understand, but Bazalwane Mzwitho, you can comment down below your thoughts, and please don't forget to like, subscribe, share, and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.